Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video kule channel wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethele ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane kwethu laba ke esibabona ke esithombeni, igama lengane le engala igama layo Umelukuhle wakwaNgwenya, bese kuthi ke lo usisi ke lo ongokudabuka ezweni laseMozambique, igama lakhe uPenina Sambo. Usisi ke lo nabafethu ke wenza ke into ehluku ngendlela eyisimanga. So osukwini la izolo ke inkantolo imgwebe u30 years ngesenzo sakhe. Wenzani na usisi ke? Wenza ihluku esikhulu ebulala ingane le engala Umelukuhle. Kuthiwa ke Umelukuhle wayekade ke ezothenga ke ama-chips la okudayisa khona ke lo sisi ke ubesembiza Umelukuhle, wathi ke angene endlini bahlale, then ke wase ke eyambulala wamfaka emgqonyeni. Mayesho ke echaza ke enkantolo ukuthi ke ngabe why enze ke ihluku esifana nalesi. Uchazile ke wathi ke wayesezwile ukuthi ke uMakamelukuhle ujola nomuntu wakhe, so bafethu kwa decide ukuthi ke enze into eyihluku ngalendlela ke enganene encane engazi lutho. So bafethu ke inkantolo ke imgwebile u30 years. Ngingazi ke ukuthi ke mhlambe ke inkantolo yangakubo eMozambique okanye inkantolo yala eNingizimu Afrika, ngoba okuvelayo ngathi ke useNingizimu Afrika vele ngokungemthetho, kodwa ke nje kuthiwa ke ugweje u30 years. Ngazi ke noma ke simfanele lesigwebo since i-death penalty la eNingizimu Afrika ingasekho, kodwa umuntu osuke enze i-case efana nale impela ke usuke kudeserve ukuthi ke naye efe, kodwa ke ngokomthetho awusakuvumeli lokho. So ugweje u30 years ebhadla ejele. Like i-video, subscribe kwi-channel, ungaphinde ku-comment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Ngabe usibona isigwebo simfanele lo sisi okanye cha? Bafethu asihlangabezane kwi-comment section, siphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo.